Hayi Matanon now. Hayi into zami Behave Matanon. Sawubona Matanon. Uyamazi Matanon? Sana was. Wathathwa. Yes. Khuluma ngiyacula. Yeah. Angiqondile namba. Matanon awuphathe kahle. Yeah. Okay. All right. Siyabonga siyakumukela kuMashalela TV Matanon. Kade sagcina yini vele ufihle vele. Ngifihlile ngigqumile kunamanye ama projects engiwenzayo eceleni. Okay. So ngisiza abanye abantu. Phela Matanon is an artist, is a songwriter, so sinye isikhathi boy uthola ukuthi ngisiza abanye abantu. Hayi ukuthi ingoma ngisayishaya. Ngiyayishaya nginika abanye abantu. Matanon is 70s, 60s, 80s. He's the 90s. I swear. You swear? Yeah. The 90s? Early 90s. Oh, okay. I'll check you. Kade ngicuphi. Ave ngicuphe. Okay. No. Sijabula kakhulu ukubona Matanon kade sagcina nje. So thank you so much for your time. Isemba ukuthi khona okuphekayo nje kuningi. All right. Yeah, and this year siya dropper because Matanon vela akala drophele like noma EP or album. Ngihlezi ngikhona kodwa ama album abanje. So this year we're going all out. Matanon just a friendly reminder ukuthi umuntu kanjani. No, siyabonga kakhulu nje ngiyathemba nomukele ekhaya lapho uzojabula ukuthi Matanon is still in the game, he still got it. Asikaze sendawo sishelelile khuleka sikhona kakhulu. Thank you so much Matanon, siyabonga. Happy New Year. Thank you. Danko.